kodwa ngaba nenhlanhla ukuthi ngokhulela ekhaya kobaba ngoba sibonakala ukuthi sisikama kulesakhulela ayikho lento ayibethi I mean kodwa sivalo so After 7 ngase kumbhemi phela ngoba phela ngase ngikwazi ukubukisa inqasikhathi ngisho yabo ngase ngikwazi ukusibukisa inqasikhathi ngisho ngoba phela ujama lo wesevele sekhomba lento yenzeka ngivele ngibhisi studio yenzeka ngisestudio insimbi vele ngase ngiyifakile insimbi siyifaka namagenge akwaziwa vele ukuthi ingoma izothini Toma ukayazi ukuthi ingoma izothini hayi ngifena ngithi ngilemela phezulu kwalo beat hayi uphinde ethi uqale phansi ngithi ngilemela yazi phakathi kuyabaza abesathu sala ngami uyikhipele mina ingoma kathi hayi impela kunjalo nje yakho le ngoma awukwazi ukuthi wena ngoba manje ugibela ama-taxi usuhlaba noma ubani musutshela i-polygamist ayikho i-polygamist ehamba nge-taxi i-polygamist fanele ubambelele ayikho le nto ngiyayiphika ke leyo nto mana ukhuluma amanyala ikhona thina zalwa omkhulu nokhokho abethu nobaba bethu namanje obaba mncane abanayo ngisho imoto lokazalwa kodwa unesithembo iqiniso khona manje anginamali. Look at Malawians, none of them is documented and get proper papers, but they want to go home with the budget of Malawians and the budget of South Africa. And when you combine all that together, what does it mean? It means government, because of politics, is submitting and bowing to crime. As a South African president, South African citizen, politicians, have you ever known and witnessed this historical moment that was just done by the leader of 3 people, Jacinta, Umlando, Mchunu, Uphakela Umthakathi, Mfwandabandaba, that prove beyond a reasonable doubt that our country is gone to illegal immigrants. Nation podcast noma kanjani ke lapha na ke kuyi podcast and chill network ngizwe umlando kaMchunu untombi semdebala ngasamqomo ngaba zemthanda sekubingelela kuphi na kuphi la kufinyelela khona ngempela ke Bhinqa Nation podcast ngamagagas omoya sesikhona ngempela njalo ngolesithathu ngo3 ke ntambama so sesikhona sisho njalo sithi hayi bakwethu zikhala ngempela lapha kodwa ngaphambi ukuthi siqale ngifuna ke ukukhumbuza lapha na ke umbukeli ke kanye nomthandi wohlelo lwethu le podcast ke Bhinqa Nation yokuthi ke la awugcini ngokuba yibhinqa kuphela uyatitiliza futhi njengoba wazi ukuthi mangabe ke ngempela ke ufuna ke uba ingcenye ye Betway yabona uyagembula ke lapho kuthatha amashansi ke lapho ke uyazama impilo ukuze kuye phambili na kanjani ke usebenzisa ikhodi yethu exclusive Bhinqa mawuregister na kanjani ke lapho uzethubeni lokuthola 10 rand extra and 10 rand bonus points, free flights, and you stand a chance to win 20 million rands. Nakanjani ngiyacela ngani zakwethu ningalenzi iphutha mabhinqa seniyazi yithabantu nabalungu bayazi ngenani khona lapho kwa Betway nisebenzisa ikhodi ethi Bhinqa man register ila khona ngempela kosohamba phambili stante uthi ayicrack njengamanje system phekwabo yakhona umuntu akabingelele bafethi igama nguZoso njengamanje hleli nali i-podcast Chill Network kwiBhinqa Nation sihamba ke nensizwa inkosi yomaskande lapha noma yogathi bese ngala eceleni uFly Motion okuyibona esohlala nabo eyikwazi ngikhumbuza emsakazweni macingwane
bafethu yazingangazi kwenzeke nje balike kwenzeke kanje Akabingeleli phela. Cha mana mano usho ukuthi kwenzeke nje wasungikhomba ngesandla zonke cha manje phela ngangimlandela emacingwane so ngangimlandela manje bethu yabo nje uyangishubulikela phela ngeke yazi ungikhumbuza emsakazweni bro wami simo sami 2019 December November 2004 hey ngangisho kahle lapha ukuthi mina ndoda wangena lapha ngizwe umlando kwamculo untombi semdabala kazamqobo ngaba semntanda hayi evuma nefuna kule semele kuba kushobhama uyivumile umthatho obulala insizwa ngizalingena izolo mfana okhadla koseminduku yakwazela uvika usizo laphezulu okonyoni kuyobuya kuze kumhlabeni kuyofika phansi kuze isihambe ithi so njalo sithi ngempela kasekhiya ngengoma wayisho njalo lapha na kubaba uPodloza umuntu ngewisa ngamuntu abazalutho ingulube encane Goldman ithi umculo gijima nekhaya gijima negazi ithi lapha emakhaya ngamakhaya bathi ke 90.8 to 107.4 FM ukhozo lemaphiko phiko ukhozo lindiza zonke izizwe uyazi ke njalo ukuthi ke we are number 1 in Africa the second largest station in a whole world sinjengamanje sikiya ngengoma sitotha lapha ngempela ke insizwa lapha ke ipovo lakaDikaDika umuntu ekhathe lobuye ekhuluni uthambo lo umboko lemnyameni edlebe lodwa uPodloza sebengunini nencama sinutala kusizinsizwa utheni ukhathi mfoka ngoma hayi wayishaka khuphuka nayo mfoka mgcimane kunjalo ndoda yamadoda ubona muhle njengomthembi hey wekatha hey ngobe yazi mfoka baba uyakhumbula silapha eNewcastle laphana ngo2010 laphana madoda ekefika laphana lalela phela lapha yakhumbula sihamba lapha kukhona umhlanhla mfoka mtaka nensizwa lapha ubaba uphakela uphakathi kwempi phakela cha uphakathi kwempi Hayi phela wabuthelezi uze opha manje manje ngangihamba ke angihamba nowasemzini manje ke esekudekwa amasaladi ke lapha na ke kuyadliwa sengiyabuka mntalo ngeke nje basingena ehotela ngesabatha futhi awukashayi no6 sekuvutha ukudla la 5:30 kuthiwa kuyaphakwa ngase kethi mina hayi baba ngiyabonga mina angikushisa sengene isabatha yabona kwakulesihlanu athi mina ayangikudla okushisayo wayesethi hawu ndodana awukudla okushisayo nganakho nje okushisayo hamba nawo ngangikhona mfana kithi emsakazweni ukhozi FM yangamanje ngobe sesho nje umvuka amacingwane ukuthi esikhuphuka ngayo ngaphela ke ibhova likaDikaDika njengamanje umuntu ekhathele buyokhuleni ibhova lomuntu endala mphoswe nje othambo leqezo ukuthi namaqenzini khonkothe uyamazi lapha ngempela ka insizwa lapha ke isicaca mbishwe khumbula ukuthi uPodloza umfoka zemande lapha ke bahlanganisa insizwa kamnandi kakhulu lapha ke zathi mengqubuzana lapha nalapha sibanga hold up ngithi sinathi sikhona simenyiwe la sizokhuluma nangumayo akekho umuntu omenyiwe ukhohaji akekho umuntu omenyiwe ukhohaji umenyiwe okay mina ngithi phela ngizekusho la sekwenamajama ubani uzobingelela baba uyathula baba shuthi ku-interview ngabe usufailile yabo cause uyathula uma-interview ufika uvula isicabha bese uyama bese kuthiwa you may sit down sacela ukubuza amacingwane ukuthi kanti la ekhaya mhlawumbe aniholini njalo uma ngiyibuka le show ayi labo phaqa abangiphathi kahle ngeke mfethu uyikhoho kwehluleka unala uvithasha kanti kwenziwani wakhipha 4000 wathi zoso hamba yolungisisa hayi ngempela mfethu izinga lokungagezi kuzoso kunokuthi lehle liyanyuka angazi noma kuyi-correct ungagezi kwazoso nophaqophoso ST ayingeke asazi nalesigqoko leso uyazi ukuthi manje ngibe ngene emotweni masihamba siye eGoli noba sehla senyuka nje ePetero kaMahosha kodwa ngeke mfethu hayi phela njengoba uthi ayikhali fanele ukuthi abahambe ophaqa manje sesi-right kuphaqa bazozo yazi ushuluba uhlule umthandeni nolempahla le umthandeni phela asahlukani necroc angazi noma no uzamiwe ilokunjalo uthi bemude no hey ya une-phobia elento yokuthiwa ukuzizwa ngathi awanele umfishane udlula uma-yogurt
Phela bayogada akakubuza ifindo nje mfethu li right nje mfethu. Futhi le birthday. Kunjani mayogada siyaphila sikhona mfuthu. Manje kahle madoda. Obingelela qhawula ngibingelela noma mfethu ungibhokile noma usungibhokile. Inkomo likhona kubingelela inkosi. Oh yeah, inkosi yomaskandi mfethu over to you mfethu. Sikwamukele kwiBhinca Nation. Ngithathe lethuba nje ngibingelele la kufikelela khona lo mbukiso obingelelayo kuma-Ogadi and ezimnamfo kajama khona emzimkhulu la ngiphuma khona inkosi yomaskandi umhlaba wonke nje jikele. Hawu awudlaliswa phela lapho. Hawu namabhayika wamdlalisa wena wamdlalisa wena mana mayogadi awunamathele insizwa zikubiza ngobani insizwa ngoba phela inkosi yomaskandi inazi ibongo. Hawu mina nguMathanga Ntombi Mhlophe engadlelwa ngegadini ngoba uma sibingaqomi kwajama kwabanankomo uyobhatalwa ngani uma lobola nge-1000 ekhweni ingabi indaba zalutho kusukuma umama wakhona wagiya wathi noma kade ingane yami lotsholo ngoshile nginyanya kami indaba zomkebheta inkosi ayiqeda Noma kuthiwa into elibona ngosheleni nginyanya kabi indaba zomkebheta. Mzwile uthi utheni? Akangizwanga. Cha ngeke umuso lalela lokushi kwamampintsha kwasala inqaba yomampintsha Bathathe imzwangu uthi ababhisisi ngamahlaya. Ayisuka yini yona leyo usini manje mayogadi. Cha uqinisile ungezwe phela unebhesi unevoice yabantu abadala. Ejila ila yabo. Ayikho i-age segilweni. Kodwa uyathinta mayogadi mina nje yabona nje futhi abantu abaningi bachazwa nayi voice yakho ukuthi ihlukile ayifani neyamuntu mayogadi. So yonto into anquma ngayo leyo. Mina ngithanda ukuthi ngumuntu vele ofika nento ezinje. True. Sengishintshe into eziningi kakhulu. Sengishintshile nje kuningi kakhulu. Kuningi nje sengikwenzile kodwa ngisiya umuntu othanda ukuyiqhakambisa ukuthi mina nokuthi ngithanda ukuthi kusho abantu ngoba athi igama lensizwa livela egameko insizwe. Cha mfowethu sibonge mntaka baba sikunikeza ithuba lokuthi uke wenabe nje ngempilo yakho kancane lapho ukuthi la endimini kaMaskandi uqalene nokuyithanda nokuphinde futhi wangena kanjani kuyona futhi iziphi inkingo oyibonayo obhekene nazo njengamanje endimini kaMaskandi nobuhle nje obuzuzile ngokuthi ube ingxenye yaMaskandi. Nje ngizothi ukubuya emuva kancane igama lami lasekhaya nguMongezi uyamukelana wakajama ngokugula ngigulela khona emzimkhulu Ngokugula Ayina ngizugula ngizwa ngokugula ngazi ngagula ngokugula ngigulela emzimkhulu ubaba lo wangizala entombini wangizala entombini akangizalanga ke emfazini kodwa ngaba nenhlanhla ukuthi ngokhulela ekhaya kobaba ngoba sibonakala ukuthi sisukama akhe kulesakhula ayikho lento ayibenzi I mean kodwa sivale so wakho nami kubaba ngimncane ngokhulela emzimkhulu Sekushawa iy'thombe nje mana sekushawa iy'thombe nje mayogadi akaze yishaye makho iy'thombe nje sakhulelwe usashintsha okuningi nje besho manaka ngithi yabona nje nomgogodla nje wakhe ngalento ukhombisa useshintsha into eziningi ngoba kusasa bekuthiwa isono ukuhleka labo bantu abangaka ke nomkhaba uyakubona ukuthi omdala awuqhubeke mayogadi awuqhubeke ne ngaba umuntu kokhulela ekhaya kobaba ke ngikhuliswa ugogo ezala ubaba sakhula ke ngumfana nje wenza izinto ezenziwa abanye abafana endaweni ngafunda nje ey'koleni lezi ke kwaze kwafika la kupheleka khona wathola umatric nginaye phela umatric ngoba umatric wami bathuba standard 5 yabona ngiyasho kwakungakabi grade 7 kahle mina ngasizistandard hayi grade 7 lokho ama-grade angikwazi asithi mayogadi it's standard bani grade 7 standard 5 grade 7 angimanga standard 5 no standard 5 grade 5 form 5 grade 7 bacingwane fanele understand ngale ngakubo standard 5 yena wagcina e-primary ka grade 7 ka 5 angithi qhawe noma ngingazi kahle noma yes ugrade ubani standard 5 grade 7 standard
Hayi. But yena uthena wagcina ka-standard 5 u-standard 5 ugrade 7 e-primary shuthi wena useklasini lokugcina saphakathene sisodwa isandla wafunda lesi wasiqeda la ongasuwaskipha bangasaskipha lesesinye ngenxa yokuthi sifishane umkhulu wayenenkomo eziningi kakhulu wayenenkomo eziningi kakhulu sesefanele ngizeluso baba sebeyematohweni Ziyahlola impilo manje zasibhekene mina zonke lezi ngeke baba khohlwa baba khohlwa baba ithuba baba futhi akhaza ngeke ulusa hayi ngeke kodwa yakungcono itholakele inamba kamakhe afonele asho ukuthi ngaphela iqiniso lento ngoba ngeke umama wayekuphi ngoba ehleli kubo mina wabona nje ngilusa ingoma zikamkhulu ingoma zikamkhulu nanilusani bangaki wawuphelezela usiza noma wawuyilusa kwawuwena oyilusa ngiphelezela abani ngoba phela abafana bakhona beza ngemuva kini umdala kahle Mayokathi Yabo. mdala mina nginabo kodwa futhi wena omncane nginabo hayi lo muntu unamaphonziso Thothi umuntu omdala ngeke bakuthathe ngeke mayokathi mana uthini la unalo buchopho lapha nawe nje mina hayi ngeke ungifanise nomayokathi ngeke uhluke ngani ngeke mina ngiyakutshela mina number 1 ngikhuluma isingisi hawu uyasazi mayokathi ngisi ugcine nini ukuthi actually wena sawenzelana isingesi yabona ngithi mina ugcine nini ukuthi actually sawenzelana isingesi sawenzelani ngiphendula yabona mina angifuni ukusifaka kakhulu manje isingisi ukuthi singene kakhulu ekhana ngoba yimi engishisa impepho ngokugama sengibiza amagama oabshwali emsame sithi ngiyangishaya yebo lotho manje yabo manje ingane zodade wethu ziyafika malume sithe umuntu kukuthi nokuthi osenzela inkukhu kumele ngiyokhuluma lapha bazokhuluma manje ngizijwayeze isingisi yebo lona ngokuqina sengikhulumela abantu abadala isingisi bese kuthiwa ngiyihlonga ndlebe bese ushawa amadlozi akushaya izikaki kodwa ngishawa amadlozi awu ekushaya izigaba akushayela isingisi kodwa ke Jama mfowethu wonke lama grade wawubhala nje impela uphasa noma waphinda kangaka ama grade ngoba ngiyacabanga ukuthi grade 7 mhlawumbe wawusumdala mhlawumbe kunezingane ezazi grade 7 grade 7 ngase kumbhemi phela ngoba phela ngase ngikwazi nokubukisa inxa sikathisha yabo ngase ngikwazi ukusibukisa inxa sikathisha ngoba phela uJama lo weselo wesevele sekhomba wesenamandla manje ubona ukuthi yazi enye into wena mathingone ngiyibuza ukuthi ngempela njengoba uthi wabukisa inqa kasathisha kwenzakalani nje wayesibuthi ungangazi kwenzakalani ithi umima ikhompyuthe kuyifinyelele noma iyama nje uyabona phela umuntu esifazane umhalela umhala ngempela uyakwazi ukuthi umkhumule ngamehlo engqondo umkhumule nje umqede futhi kahle ususibone futhi uyifaka hayi ngamehlo omqondo engakanani mina inkinga yami engakanani lo ifakayo iyona question was me ikhompyuthe kuyiba iyafika yini eThekwini noma lo mbuzo ngathanda ukuthi uphendule senke ngafika kubona ukuthi iyayingakanani ngoba angisiyo umuntu othanda ukuyinqoma ngiyithanda angikwazi ukuthi ngasini ingoma ngiyishayela izandla hayi so Jama uhlanya wedwa nje lento so Jama mfethu ngobe ngibuzile qhawe lami ukuthi lama grade mfethu waphasa noma wawuhanjiswa nje ngoshwele kuthiwa hayi mfowethu hayi mfowethu ngoba ngathi usuliphinde kakhulu iclass kwa grade 7 wayeka usunangaki ngoba kade usho ukuthi vele usuvela usumdala kubona labafethu ewofunda nabo ngebhathi ke angibanga umuntu obedajukela angibanga umuntu obedajukela ngizwana umuntu odajulelwa yabo thina isikhathi kufunda thina ubungayifundi iclass kathathu kungabi indaba zalutho
Anokuthi phela esikolweni enye into ihlukumeza yabona into ukhosha ungaphamisile le nto leyana nje enye into leyana ihlukumeza yazi uyabona nje ukuthi into engikhoma ngaphamisile ngisho ngihlangana naye egrobheni angimbingeleli angihlisi wendi ngisho manje ngiyaze ngidumile nje ukuthi angaqala isitobhe nami hayi fusek ingahamba kakhulu imoto ngoba manje ngihlukumeza le nto ukuthi uyeka abantu abaphakamisile uzokhomba uzokhomba ngoba uthi mina ucathi ngiyazi nje Cha manje yazifana nani le nto. yeah Sihlukumeza kakhulu esikoleni. Mina kade ngibuza nje nabe sama nabafowethu ngithi mina kufanele sibuze ukuthi laba mina ngiqala ukubona abantu ingane mina eyinesibindi sokulanda isicwacwa ele kangaka. Laba babebhala abantu abakhulumayo baphi ngifuna ukubona ba successful kangakanani. Ababhala mina ngangibhalwa mina wabakhulumayo ngekho ngisho ngilovile esikoleni ngisho ngekho eclassini. and futhi umuntu wayibhala abafundelayo bakuba ufana ubright Wayidla yedwa lunch. Yeah. Lo muntu lona mama obhala abakhulumayo wayeba yisitha sabo bonke abafundi. Kuze kuphume ngisho abantu ebaleka iclass bekhankasele amanye amaclass bethi ubani nobani babhala abakhulumayo. Babedla bodwa lapha. ukuba uqaphele futhi kwakuba ufana ubright lo Yazi mina obhala abafundekelayo Bright kanjani? okuyena nje phela Jesus, sazi. eclass kuba nomuntu vele nje Bright kanjani? nje. khona umuntu enimncane engamkhumbuli Yeah. khona lo uma wakhe uthola ukuthi usebenza emajaldini Yeah. angazi kanjani usiyasazi isingisi Kanjani? kodwa nje sonke sazi Ngiqondile fly kodwa yena uma khona. wakhe uhlala naye emajaldini into ayenzayo la eklasini uphendula yonke imibuzo Oh. uthola ukuthi nina nodwa eningazi ukuthi yini methu uthisha Oh yeah. ngoba nisazi isingisi Angithi phela wehlala emajaldini so vele emajaldini mhlawumbe kuyenze ukuthi lapha awumama basebenzela abanye. ukhuluma nabo belungu wena umlungu umgcine nini wena umaze nini umlungu umaze Mlungu. No, angibazi manje mlungu. Namanje Hawu mina ngifunda nabelungu sayini. unamanga. Ngifunda nabelungu. Msaliphazamisa umayokathi. Umayokathi ufuna ngabelungu Yeah. kuphi Yeah, there. usasayini There it's Mandeni Quarters. I'm telling you, bro. hayi ndiye telling you bra oh boy just wait leyo hey telling you bra Mana-ke ungene kanjani lemculo kaMaskandi futhi mina ngangoneni kuyino wenyanya kimi uzungibhaxabula lapha naloya muntu wamshaya lapha endlini kini. hawu kwathi indaba ayingaka sithuli nje hayi Ngabantu ungiconfirm Wengidwe. yazi lento ngisoyiqala ekuqaleni umculo siyasabafana nje basemakhaya khethwe ingoma shawe isiqathamiya nangangesiqathamiyeni ke ngangekho engomeni kakungako kayisha isiqathamiya kwaba ukuthi ke phela isiqathamiya sasesiqhula kasibangana inhlahla eyilunja engasithengela isuthi kwaya kaze kafika ukuthi hayi angiqala uMaskandi yeah uMaskandi kuqala nje 20 ibhesi esitatameni. ngangidlala ngangiyifolosi yini for Olida. hayi ngangiyifolosi ifolosi ya ngangidlala ifolosi Oh yeah. siqhula nje esikolweni isiqathamiya ama-graduate nje masiqale lezo September kanje Yeah. nami ngibonakale lapho ngaphela kusuke lapho kusuke umfundi nomfundi eqhakambisa babodwa badlala amabhola nje ngaze kafika ekutheni-ke ngize ngifisa ukuqula uMaskandi. So uchoose uMaskandi ekhona phela khona amanye ama-genre mfethu. Phela uMaskandi umculo wesintu Yeah. mangathiwa ngangazi kwala sengiqula ikwaito mina ngifuna ngangizobe ngiyizwa idlalaphi i-R&B emakhaya indaba ngakithi ngicula nge-R&B. ngangizothi ngiyiswephi le nto leyo Omapitsha ongabazi yona omapitsha. Umlilo we-Big Nas. bengisathi ngibaselaphi ngihlala emakhaya sibuka obhuti ababebadala bebhamba bephethe ama-radio nje nanokuthi thina sifunde thina ubuthi ufunde ubunomqondo kakhulu ukuthi ufisa ukuya eGoli uqala Ingazi uyofika nini uqala uthi makufika uvula izikole ngoJanuary uthi cha ngimbonile kodwa ubhuti uthi bengefegezile efaka ugodo kanje
yabo isona zonke izinto nje zayiqala ngempela sesiphazamisa emqolweni vele nguqule vele ngase ngizaphuma esikolweni babe unyanya ke phela ke la mhlawumbe uthisha kwaba mhlawumbe becabanga ukuthi mhlawumbe ngabe yini yabo kodwa manje kwabo ukuthi phela into masekuthiwa maselishile idlozi uthamba uthwaza awukho ukuthi ungenza njalo ngoba ungafani ukufa masikalo usungibikha kuthiwa woza mana kuze yami ngifike futhi la ukuthi ngangikuthinta kanjani kulwento lena umaskandi lento ekuthiwa umdalapho bengikholelwa kakhulu kuyona yabo bengiyithanda kakhulu ngoba ukuthi thina sifike lento ukuthi umdalapho wawusadumisana ngesikhathi sifike emqolweni kodwa futhi udumisana futhi ulala igama ngangoba ufuna ukuthi mawuzodalapha umuntu kube ukuthi uzakuphendula mayengakuphendulanga lifile lo brand leyo Shothi fanele akuphendule. kufanele azakuphendule ngangoba mengakuphendulanga Umdalapha azakuphendula. thina sifike emqolweni sakhona abalandeli yabona nje ukuthi athi umuntu kunabalandeli bami uma lo muntu engakuphendulanga lo balandeli bakhe bayakunyanya yes bangajijela ngamabhodlela nabakho bethu baphoxile nabakho Uthi uyabona awusaphendula. ngesikhathi ekuphendula nabalandeli bayiqale bazibuze kantaba yabo bathi laba yabo bayamukela into baqale beyijabulela kodwa uma khona ongakuphenduli kuzoba inkinga. But mina I feel like uTikTok ubulela umaskandi ngoba yonke into eniyenza lapha kuTikTok nje sokufuse go one nawe did go one asazi ukuthi nenzani lento umntalapho ngicathi uya lapho kodwa uyayikwegweza. No lento umntalapho indala yes but benzeka ngestrategy sokuthi umuntu uzaphendule ngoNovember ukuzokhipha album nomunye mlasezwe angiphendule ngogodi Ngoba sezokhipha. sezokhipha abantu bayawuthanda lo mdlalo cha ubanqabele bengawutholi ngalendlela so lento TikTok idlala indima enkulu ukuthi noma ungayenza ivideo umuntu uzolinda ukuthi mawukazi okusala uzophendula So njengoba nalo akasalindi album ukuthi izokilinda uma ugada azokhipha nyaka ozayo ube lento uyisho kulonyaka Oh bafana nabantu abanedatha babe bayivala uthi hello mase ivula athi sawubona sekuvela 2 weeks. ya lapho futhi iphinde ishaye khona enye ivideo amaqengwana engifonelela mayimabi phela into eyikhulumile lapho ngithi ngiyangena phela nje apha sinemindeni ufike ingane yibukela amavideo ufike uqale manje uthi uqale manje usinhliziyo ithinta manje ubona ingane ibukela amavideo angithi phela manje zona asi-understand lento mina ngisuke ngazi ukuthi bengenzani kodwa manje masisa lo mhlawumbe sesikhathi iza ngibuza ukuthi emokade umbonela umbheshu uthi usethena bekithi foko yabo angifushe nokuthi kuzukube into lesi ayixoxa leqhina naye uzongibuza lo ukuthi uyibonile ifithi eqhabasha usethe wathi ngibe ngiyibonile kodwa ngoba kwamanje uthi nwasohleni nomuntu wakho ubone selokugudla ngalamavidiyo alabafana Eyabona nje. uselokugudla ngalamavidiyo alabafana uyidlala iphindele Umuntu wakho lo. umuntu wakho usesho letho beyishiwo lo ngifanga ukuthi wena abantu ukuthi mhlawumbe usinqamu njalo lo sikho leso nje asibizile mhlazana niqabene uzasibona leso sikho leso sashiwo hulo ayi kodwa manje uke wabuye kodwa lapha kubheje akubonanga ukuthi uke wabuye ayikho lapha vele ayifethu ake sithe mfethu ukuthi hayi icocela lapha lokugcina leli mana ke ukudla iguma njoba esho nje mfowethu lapha uthi ukudla iguma ungiphendulanga mina ukuthi ngangenzeni uyabaleka futhi nakuwe eyakusazi wasuyachaza wena waba diplomatic waba very ukuthi diplomatic wawenzeni ngangenzeni mina ngisukela uthatha ifoni engangesibongo sebhasi uyibeka la phambi kwakho cha amaqengwana ngangicela umdlalo mawuthatha inkomo yakho uyiqola sho nje ngangiyiqelela umdlalo
wangangiphendula ngaleso sikhathi ngoba ngazi ukuthi wayiphendule emva kwesikhathi Shuthi esingakanani. wasaba. Wathi boyibuka lo video eyivukani Yini. akephendula amavukani. Yazi lapho ngicabanga ukuthi right because ngiyamazi Macingwane akafuni indaba zamavukane ufuna ukuqondana nento serious. Shuthi nawe awusayivukani ngempela shuthi uyazazi izinto. Umqondo wakhe loyo. Kodwa Ngikwazi ukuthi ungaqondana namavukane amavukane amaningi ekhandwe mina akekho umuntu ozalwa namhlanje hambe namhlanje ngashinga inyamazana. Leyo nje ke you are misrepresenting me. Kodwa ngiyakwazi Macingwane awuyifuna into eyinonsense like umuntu oqhamuka nonsense angifuni into nonsense. Last siyaphikisana savuma la. Nonsense angifuni uba uyinonsense yini wena noma mana wawuyinonsense. Why nonsense? Hayi wayifufusa. Yabona. Mina lezi impahla ngiyakhandela special noma mthungela nje direct enkulu. Noma angibanga sibone isitolo edayisa lezi impahla. Hayi uya esithombeni mina ngoba yazi khona abantu ngempela bazofuna ukwazi ngempela kanisa kwethu. Lezi impahla lezi ngoba amadekese impahla ngoba unengane yami njenganga isencane leyo. ingana Kodwa singayinela lezi impahla. ingala njengoba lona ku 34 nje sincane isho sikaGo 34. Ngeke phela ayipakile ayipakile bayo. Phela ngayingane enkulu yabo ingane ekhulu. Hayi ngeke cha ngeke ipake. Yazi kodwa Macingwane uyakhuluma ngokuthi angazi. Isho ngengakala le hips. Macingwane uyakhuluma Mana litholakala lapho isitolo salezi impahla zangisibona. Hayi yazikhandwe ngokukhethekile. Into zami nje zikhethekile. Nithola kuphi kwasasa? Hayi yabona kasasa ngayivala imali yakho. Wawuvela uyihola vele. Ngase ngilokhujanile ngathi manje iqhathanisa no 40,000 engiqashwa ngawo ngayibona incane. Ngase ngithi cha sekuyoba ngathi mhlambe nginomona uma sengizohla yonke into. Angeke ngithi nami ngishiye labanye oMacingwane bedle. Ngifuna ukuthi besale bedle nabo. Hayi bafana ke hayi. Awathele. Engase complain uhulumeni ngase ngithi ake siphume Cha Imoto yakhe iginqo ubani? Njengoba ungasena moto nje. Hawu. imoto. Kathi unemoto usaka la unemoto eleshalwa ngathi ibhayisikile obeyokudishishwa la phezulu. Shuthi wagcina ngaphola ukuthi uyaphi. Angishiya ibreak la phezulu yonke into la phezulu. Ubani oginqa imoto ngoba ngithiwa wena wadakwa wadakwa utshwala uginqa imoto wena. Hayi ngesho ke utshwala angisiye umuntu ongabo utshwaleni kahle lapha mawumbhemi kumele ugadwe mawumbhemi ngoba kumele ubombhemi ungenazitha kumele nje mawumbhemi ugadwe ngoba phela ngaphuma nganaki nje umkhuzuko lo mina nje angazi kahle ukuthi ngukonka kahle. Mengizwa lenkulumo usugabile. Yasinda njengespare wheel kahle ukuthi ubone nje imoto nje ispare wheel igencika iphela imoto kufaka namphakathi sinde nje spare wheel nje. Kodwa umbuzo uthi spare wheel iseliswe yini ngabe ugabile yini ngoma khona yini izinto siyincenyenyana nje ihlalele nje ekhoneni. Ngoba phela uthi nje fanele ugahle ngathi khona into ayisebenzisayo ukuthi manje musola noma uhamba ngoba phela umuntu wesintu mfethu kwathiwani ngomuntu wesintu wathiwani mana aka wena wathiwani ngoba ungagezi waza jam into yesintu abadala abakhomplexity wayenyangeni bakhona oba labo do omkhulu odokotela angisi umuntu omadla kakhulu kuleso zinto ngoba nenduku nje ngiphela ngangiyimbela impela wena ngisuke nje nenduku ngisuke ngiyisebenzisa nje ngisuke nje ngiyiphalazela nje hayi ukuthi ngisuke mhlawumbe ngiphalazela into ukuthi kanjani yabo ngoba angifuni ukuthi mangakula ngena kakhulu kulento eyinyanga ngaze mhlawumbe ngicela ngingazwani nabo bonke omakhelwane lokho manje ubheka ubani ubheke ubani kanjani yabo manje nje shuthi yikho ivoice ingazwakala uphalaza kakhulu ngale nduku yakho wedwa
Cha usibona nje singaphathwa namikhuhlane nje sinjalo. Sikhuliswe ngaso isinto ukuthi noma ubhemela ukuphalaza, Yeah. ugqume, uqhathe. Uyachatha masa. Yabo. Ingalo lesingatholwa. Usufuna ukuthi angena ngapha bese ufaka. Cha oro talutho. Namanga. Namanga cha nje bese Manje mayokathi ngilimele ingoma mama yokathi ndabezithale entsha ethi ngilimele Mana, asibambe ngomuntu mfethu asibambe ngomuntu nkabe yami Hayi angaqala kubamba umuntu. Mana Usanda ungena kuma relationship. Yeah, ngizala. Before ube nentombi engaki before untombazane lo olapho khosini wangiphucuhlelo lwami kuthiwa ubingelela umuntu akambanzi and bakushaya kanjani ngesithende lapha na usibeke esithombeni lapho Lento lena mangizongena nje kuyona yona noma kuthanda ukubanzima kodwa ngizothi nje qabuqabu. Zoba mfishane. Ukumthola kwami lo muntu lo nje yenze iqala eqaleni. Ngamthola sasiye eGoli. eTsakani. Ngihambela ngoyibukela ibhola kwakudlalwa ibhola no lelo maskandi. Noma kona kanti manje ngimbona ngaba nokukhathazeka futhi ukuthi umuntu esifazane udlala ibhola kanje yabo. Kodwa futhi ngaphinde ngadlula lapho. ohamba ibhola noma udlala ibhola Wayedlala ibhola ngale. ubingelela Wayedlala ibhola. ngenkathi dlala amabhola lawo ama-artist Kwangikhathaza ukumbona edlala ibhola lapha. Kodwa ngathi mase ngihamba ngoba ngangihamba ngayo. Ngoba phela la khona uthando phela neJericho. Ngangihamba ngayo kanje ngoba ngangisahlala eVali. Ngisuke eTsakani nje ngaze ngayofika eVali ngama hike. Ngathi mangifika endlini ngamresearcha ngamfuna namba. Yabo. Ngithe manje ngifuna inamba ngaba nestrategy futhi ukuthi angimshelanga ngoWhatsApp. Ngasuka nje eGoli ngaye eThekwini. Nje kwaZapho ngangiyikhulumela nje lokukunye ngoba ngangicabanga ukuthi mangathi kuyenzeka lo mntwana engaqomi mhlawumbe angabe sethatha mhlawumbe lokufakaza amashita WhatsApp eyibononto. Ngamfonela kade ndoda ngamfona kade ezaqala ukubona ngila ngaphandle endlini yakhe lapho ngihlele endlini ngifuna ukumbona la ekade ehlala khona. Okay. Yabo. Ngaya ngapha ngambona la ngabona ukuthi okay Usudumile kwakaduma angazi. hayi igama sengivele nginalo. Susuthe ukuthi. Ngase nginalo igama ukuthi into zami mina ngangifuna ukuzenza ngendlela. Shuthi mina iphutha engalenza nje ukuthi ngimvume leshoda. Yabo. Waphe umuntu mayithanda ukushoda mina ngisena umuntu yabo ngoba mina ngangifuna lento ngangiyifuna. Yabo mina ngangifuna lento mina kudlalile wami umdlalo ngawuqeda. Sharp. ubusufuna kwakho umuze lapho Kudlalile mina kwami umdlalo ngawuqeda ngoba lo muntu ngiyamazi. Akuseyo umuntu sengathi mhlawumbe sisobani cha nje imbilo ngithe yabo ngoba sengimazi ngale ndlela yokuthi nawe uyangazi. Mina sengimazi ngale ndlela yokuthi lo muntu mangathi ngifuna idini ngizopressa. Uyabo. So ngamanye amazwi uconfirm ukuthi bengeyona umdlalo bengeyona icontent laba benithandana ngolokho ngempela mhlawumbe nobedlala mina ngidlali mina yabo. Angifuni ukuthi ngithi ngifuna ukuyibeka iqaqo ukuthi mhlawumbe yena yabo njengoba ngithi mina elami iphutha ngaba ukuthi ngavuma Nkosi yami ukuthi athatha ama-selfie kanjani njani yabo. Kwakithi nami ngangayinaki kwangasinto engangiyiphusha leyo yabo. Mina ngangidlala ukuthi mina ngiziphile isikhathi
ngifuna ukumazi yabo ngiziphile isikhathi ngaye nje yabo ngithe futhi ngimthola bese naye bese ngazi ukuthi mina ngumbhemu phela nami onomthetho kakhulu yabo Wamhlaba kodwa. benginomthetho kakhulu Ngiyabuza sesistory sade sami story. Asazi noma wamhlaba noma kanjani wamhlaba yini sivale lento siqhubeke nohlelo. Cha mana ke seseningene aba seselaweni nobabili. Nazo ke ya. Naye Lambatha. sesiningene ibathi ngoba yonke. Bengcini. ngangifika endlini yakhe Yeah. ngangifika endlini yakhe so kodwa bengingafuni ukungena kulo lapho Okay. bengingafuni ukungena kulo lapho ngoba Sethathe esinye step. kodwa nje akukho la bengingathi bekuthiwa ngisafe khona Kodwa nambatha. Useqedi cha. Hayi, phela phela siqedile. Ayawazi awazi baba. Izolistoliwe baba. Ilokishi. Wayenza indlento le kanjani Senze yonke into Jama. yabo Yeah. Ayulimele Jama, So, ayulimele kodwa- Jama. Yabo le ngoma bekufanele. Inolibona ngahotayi. Ayi bekufanele ukhiphe le ngoma ukuthi ngilimele. Ngilimele. Manje emveni kokuthi amove on yena nixabanile yini nobingelela noma nixabananga noma kwenzakalini ezakalile. nanokuthi hayi aqatshona Setholakala indoda nje simthatha yena seyogana somewhere ekushiya wena kwenzakalani lapho. Ngoba mina ngayazi ngangakhuluma naye khona into engayinothisa kuye ngambona ukuthi naye unalo uthando lwakho. Kodwa sathi masikhuluma naye ngoba umuntu omnene nje besimayela nje akafake. Yabo nje umuntu esimayela umuntu omnene shithi macingwane angazi ngabili yabona. Angazi ngoba futhi nami umsebenzi engisebenza awusebenza nawo. Ngizothi mangithi bese kuthiwe ngidlala ngomuntu ngoba kulesa simo yabona. And then manje ngambona ukuthi ukuphendula kwakho kanjalo khona la ufike la ufika wanyathela khona enhlizweni kwezwela yabona. yeah Manje ke awucacise lapho ngane yakwethu ukuthi mhlambe ke njengoba uthi beningaxabene uzizwe unjani kuhambe kanjani kwafika la sekonakala khona ku relationship wathathwa omunye umuntu and futhi lokho wazi wafika kanjani kuwe yindaba ula nathi ungayikhungile. Ayisikuwena nje mayoka senze sibe hey mfisha Awungakhala yeah lento kahle isihlisile isithunzi sami yona ngikhuluma ngayo isithunzi sami isihlisile kakhulu kodwa ke ngoba phela kwangaqatshwa yena yabo kodwa ngase ngithi ngesithu sakithi kuthiwe ke intombi uma ethanda kini ehamba yogana kusuke kuyinhlanhla leyo kodwa nje impela igama lami ilithandile ukuliphazamisa nesithunzi sehla ngoba phela uthi uyahamba la ukhona wonke umuntu ubuka le sithombe nani yabo so mhlambe naye ke phela sibonke ngoba phela naye lo muntu omthathile shuthi nje wayeseziva izigi zamayokathi yabo shuthi wethu umbhemu yabo shuthi umbhemu wathu umbhemu kahle nje wangisaba ngoba phela umuntu umesazi nala inkaba yakhe khona lo muntu loyo ngempela mina ngisiye umuntu oqhazayo yabo kuze kube manje lo nto ngiyaqala ukuyikhuluma la futhi ngiyaqina ke uphinde ngive ngiyikhuluma kwaze kwafika ke nje ngayithulela nje bayikhuluma abantu base bayiqeda ngendlela futhi nayo eyichaza ngendlela beyichaza ngayo so ngoba ngifuna ukuba umuntu ophikisana kakhulu nomuntu esifazane ngoba nokuphikisana nomuntu esifazane mhlawumbe ngaze agcine kuthiwa kanti phela lokho kuyisiqwaqwa
ungahlonishwa umuntu wesifazane usheshe ufe umbhemi. So mina kukona konke engisuke ngizokukhuluma nje ngiyakuhlela ngoba into ngithatha isithunzi sami ngisibeke phambili qala nje before ngivula umlomo ngiqale ngicabangele sona kuqala ukuthi lento uma ngiyiphendula kumele ngiyibeke kaso. Kwensekile-ke lento yenzeka ngivele ngibhizi esitudio. Yenzeka ngisestudio iy'nsimbi vele ngase ngiy'fakile. Iy'nsimbi siy'faka namagenge akwaziwa vele ukuthi ingoma izothini. Noma ugade uyazi ukuthi ingoma izothini. Hhayi ngivele ngithi ngilemele phezu kwalo beat. Hhayi uphinde kuthiwa uqale phansi ngithi hhayi ngithi ngilemele. Saze sagcina ingoma ngempela. Ngoba uyawuzwa nomuzwa wakhona nevoice eyiqula laphana kuseyivoice yami leyana kwakuyivoice yobuhlungu. Moyilalela leya ngoma akusiyo nami leya voice nama ngiyazi leya voice yokulimala ngaphakathi yokulimala ngaphakathi noma uthola ukuthi umuntu uma ezoqasuka ivoice ishintshe awusakwazi ukukhuluma laphana. Cishe leya ngoma ngiyiseba mhlawumbe ngayiqala kathathu ngilokhu ngiqala phansi ngiyizwe lento kodwa ngiyafuna ukuyikhuluma kodwa manje ayivumi ngesizathu sokuthi umqolo uwona sikwazi ukuthi ukhiphe okungaphakathi ukwenza ukuthi ukhohlwe futhi nezinye izinto ey'ningi. So awuyishaye emqhawe lami leya ngoma leya awuyishaye mfethu noma umucu nje owodwa mfethu. Leya ngoma lana ijule kakhulu. ungakhali phela Awuyishaye nje umucu owodwa mfethu ngilimele. Ngoba ekhona ngiyakhumbula uyarola ukuleya ngoma leya unakho ukurola kancane sigcine ezinye inhlamvu singazizwa yabo. So ngiyacabanga ukuthi umuntu osekhaya njengamanje uzozizwa ukuthi hayi ngempela le ngoma ndithi yabo awuyishayi iqhawe ngoba leya ngoma leyana isanda kuphuma iyona futhi edla abantu iyona futhi ephambili ey'nombolweni zakho ey'ngomeni zakho ehamba phambili. Le ngoma leyana ithi ngilimele inhliziyo emanxeba ngilimele inhliziyo yami manxeba ngilimele inhliziyo yami. Hayi le ngoma ngeke isithithe enhliziyweni kakhulu le ngoma. Yabona mfethu wawukhala ngempela laphana amayogathi. Wawukhala ngempela mfethu. Wayibo ungamfaka ngibongweni. Eyibongweni. Umbhonyeke manje qhubeke ngoba phela usulimele. Kahle leya ngoma yafana nje yabhaleka kona angisiyo umuntu ongaze uphamise isandla emntwini wesifazane. Yayibona into leyo. Ngisiye nje umfana engathi mhlambe akakhulisekile kufa nje ukhuliseke kahle. Mana-ke lena ethi icala lomjola lithethwa ubuvela usuwazini ngoba ungene lapha nemcimbini kaMgodi mfowethu lapha nohamba neqembu leCathamiya njengoba usho ukuthi uke wacula isiCathamiya wathi icala lomjola lithethwa. Leza ngoma leziyana angazi noma ngaqeshwa ngaba nayo into ethi prophet amayogathi. Nami lento ngibuza yona ngithi uma ngingethi ngihle ngoba lezi ngoma ngokulandelana kwazo. Yabona kwapha ngicabanga ukuthi phela makuphuma iqala umjolo phela suke phela mhlawumbe sesizaba khona inkinga ekhona mhlawumbe noma uthola ukuthi uyifihlile. Icala lomjolo walithethwa icala lomjolo walithethwa icala lomjolo walithethwa ibize phela icala lomjolo walithethwa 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 icala lomjolo icala lomjolo walithethwa icala lomjolo walithethwa icala lomjolo walithethwa ungekhulile umntana awuqhubeka mayogathi icala lomjolo walithethwa
icala lomjolo halithethwa Icala lomjolo alethethwa. icala lomjolo Hayi, halithethwa sorry bacikwane, sorry. Lo ngifikele kule show aninginike i-chance yabo. Yeah. Ngazi ukuthi mina ufikile umenyiwe uyanikwa i-chance ukukhuluma yayibona leyo nto. Le nto niyenzanga. Abantu abangazi ukuthi ngubani. 2, hayi ngizosho mfethu inkinga ilokhuzana. bakwazi ukuthi ubani Nami nami nihlaba lonke izwe leli nibhebha lonke izwe hawu wafika Mapolitikali ephephile. Uma yazi into engiyishoyo. bakwazi manje Wakusiza uMakji. Yabo kuba wakena uMakji ngaba sikho la. Ngoba manje into engicasulayo uma kufika uLondi London kulama showeni baphuza le yanhlobo. Kodwa mekufika thina ngazi amanzi kanjani ijuice ngazi le iphuzwa nini le iphuzwa nini. Ngoba phela lo ngifikile uzomoya ngathi nihleka yena yazi ni wrong kodwa ngikwiza ukuthi sithi siphakathi kwabantu ngenkathi sifika ngishaye bese niyavala. cha uzoyithola as a gift mfowethu akunankinga mntaka baba ngoba nami lapha umfana wami lapha ku MacG usiphethe kahle la kwi network and we are making a history that doesn't matter how powerful you can be in your territory. Yeah. And when you see one of us being concentrating in that platform, yabona, who's also has his own podcast. It's very powerful in terms of the media. Sure. And I'm very powerful in terms of media and with so much experience. Yes. But being the part of the Podcast and Chill network owned by MacG, and it proved that as Black Africans people, we can sit together and be one thing and support each other. Ashaye phela Sazoshaya, sasapothana but ashaye. Ibalulekile le yokuthi sibe into eyodwa ngoba we got a very bad history that and a bad reputation that we need to eliminate. Yokuthi asikwazi ukuhlangana, yabona. Yes. Angisho ukuhlangana kukabingelela noma yogurt. Kodwa nje ngisho ukuhlangana nje singabantu senze into eyaphambili. No, I'm grateful ukuthi ngibe kwi-platform enkulu kangaka i-South Africa yonke and i-Africa as a whole. Into ebengikhala ngayo wena sister ukuthi angikaze ngikuthinte kanti mekukhona abanye osaziwayo. Bayathi. Yini ube specific ngoLondi London? Ingoba ngambona ukuthi ngendlela eduzuke ngayo la kunini wayedakwe kamnandi futhi ngayithanda icherry ethi misishayile futhi ikhulume noma kanjani ngoba isuke isicherry. Umuhleka ayimuntu uLondi la musalfu sak umuntu uLondi la uyabona nje umficeda kwe kahle uyabona nazo manje yini mina ngashaya Uyasho ukuthi nazo ke. hayi phela ukulumani wena ngikhuluma nabo mfowethu la Awungambizi ngawena Nkosi uMaskandi ngaze ngavele yabona lento kuwe kuphumela okushini ngazi ukuthi uyislim uyisinayi kanti mfethu nami ngikhona kuyo yonke lento eyenzekalayo Khona kuyo yonke yabo into engifela ngimtshele yona ukuthi angikho right ngoZulu boy uZulu boy ngayi seyakhulunywa Yabona manje nocingo ngebhenki akunankinga awasikhulumi nje 2 minutes nje mfowethu. Mana ngisadele ngikwazi ukuphawula kahle ngicela nje ukuphuma sengisondela. Ukuphi? uba Ususondele ubambe iqueue ebhenke. Aleke ibhenke u6 manje. Aleke ibhenke la. Na indoda yakho la ikhala eyibonwa inyembezi Paula. Mana manje ngizoruthen call yakho manje. Hayi okay hayi so ngizobona ngawo. bengisasho ke macingwane ukuthi le awuvela uyazi bamgabhile lona bamgabhile kodwa lento engifuna ukishibalekile yes ukuthi ngiyabuka nje yonke lento enzakalayo nami ngiyasupporta bacingwane ngiyasupporta mina ngine podcast mina iTable podcast nami ngiyaliphusha lapha ukuthi silinde umkhakateti but into esuyangicasula ukubona uZulu boy okade zololo AMK yabo ephusha umshikashiyo ukuthi naye ulwela amalungelo abantu abamnyama recently manje nje useshaya amavideo uthuka kahle ungizwe athuka uphakela umthakathi athuka uJaseti ngokuthi acule azesebenzise iculo lika Hugh Masekela wena ngobese wena ngizwe
awuyekele ukulukela abanye abantu nabo ngabantu yayibona angiyithandanga leyo nto yazi indaba yenza leyo nto ingoba uZulu boy bafethu ukhuluma into ebalekile uZulu boy behlupheka nathi ngiyanitshela mina bafethu hey MK ezame ayubone niyahlupheka namasisalight ebangiyikhundla laphayana ebangiyikhundla ngazi wadla nenye imali yenye inyanga ekuthiwa ngazobani enganga-interviewa nayo ngoba manje useshade nomunye usisi waseophesheya e-USA no uzama ukuzenza mina uzama nawe ufuna ukuba ney'ngane zaphesheya hayi ingicikile leya nto uthi ngendlela esizama ngayo ngendlela enizama ngayo ukuthi kubuyizwe lethu mase uba khona umuntu othi uZulu boy kodwa abenza izinto angazona angayona uZulu ngazi khona umuntu ozothi hawu uZulu boy ngoba uZulu nje yini lonto oyishoyo yabona into engishoyo ubonakala ngathi mhlawumbe bepromota inakhwidi album yanga noma ngabe kuthiwa yilento athi show noma yogadi ukuthi njalo mase kuzoba nento ozoyipromota fa ufusegise nombani ayikho la nto uyimele nje laphana no mina ngakusho nje is a shame on him ukuthi njengamanje sibhekene nenkinga sibhekene nejele sibhekene nokufa ngenxa yokuthi sivikela izwe lethu umhlaba wonke lama protests aqalela eSouth Africa umhlaba wonke ahamba umhlaba wonke nako England and abelungu all over the world go Nepal everywhere all corners of the world USA and USA West ke uDonald Trump ngoba yena uzowafaka ngisho ama security enforcement yabona ama law enforcement ukuthi abakhipha abantu wonke umuntu onyakaza USA uhlala ephethe ipassport sure esakhe ngoba ngale walokho uzolokhunjwa and into ebhlungu ugcina sekulimala nabantu ngoba namawala befa abanye and akukho right lokho thina we got a history of what we have been very peaceful from the beginning and no property vandalized no people killed in marching and people respond to the call. When you respond to the call, when there is peaceful marches and peaceful leaders, but abalwela iqiniso lesibhekene nalo asikwazi ke ukuba nabantu abaleki patience ukuthi bona kahle it shows ukuthi abafana no Zulu boy nabanye abantu abaningi who are talking behind bars behind the curtains and labo bantu labo uthola ukuthi bona into abayilindile bazi ukuthi thina especially as abantu bakwaZulu abakuyi forefront we are violent people now it's for the first time them seeing abantu bakwaZulu be organized uphaka lomthakathi ufika ijinge kanje induku as a regime leader and then we all fall down doesn't matter who I am, it doesn't matter how profile I have, but when I get to the battlefield and get to the soldiers, I have to respect my commander. My commander emabuthweni ngibehamba phambili uphaka lomthakathi and fanele mina ngithatha instruction yakhe yabona sesingabonisana la sibonisana khona lapha nalapha because le nto leyo ikwaze ukudayisa ifundise idiscipline all corners of South Africa and that discipline means ukuthi even sikhona noma singekho in any corners of the country and cities in this country kube nama peaceful protest that are against illegal immigrants. No budget, no law enforcement, no politics. Kodwa sakwazi ukuthi thina with a voice and exercising our constitutional rights, and we manage ukuthi njengamanje we are sitting at almost 2.8 million illegal immigrants abahambile kulelizwe. And leyo nto leyo mawutshenana ukuthi lapha nakathi ngivakashe khona bengijikela nangamatshe abona Malawians yes labo bantu labo umfethu uzosube khona kodwa into esiyitholile lapha ukuthi njengamanje they are close to 50,000 yabona
namhlanje nje njengoba silokukhuluma nje sekuhambe mhlambe ndoba kuhamba amabhasi awu-25 namhlanje ababhasi asehambile should close to 70 manje amabhasi kodwa bona bendawonye ba close to 50,000 leyo nto leyo and ngomlomo ka-commissioner wa-Home Affairs and Immigrants department in South Africa. Sure. They all say one thing. 99.9% undocumented. As a South African president, South African citizen, politicians, have you ever known and witnessed this historical moment that was just done by the leader of 3 people? Jacinta, Umlando, Mkhunu, Uphakela Umthakathi, Mfukandabandaba. That prove beyond a reasonable doubt that our country is gone to illegal immigrants. And those illegal immigrants that are doing injustice to our country, when they commit crime, who will be accountable? Because they know exactly how they entered, they know exactly when they committed crime, how they will go back. But ngicela ukuthi sisheshe sidlule kule nto yabo because I'm pro-African, I'm pro-South African. And I'm really proud of what you guys doing, except Opozobazoso. But angikho lapho. My question, I've got 2 questions. Kunezinto ey'phumayo manje ku-AI zokuthi wena noPhakela Umthakathi mhlawumbe noJacinta anisabonisani ngeso elilodwa. Yabo lezo zinto ngoba manje siya kumhla ka-30 seyiqala ukudivide manje. Yabo leyo nto. Nokuthi after mhla ka-30 kuzokwenzakalani. Angisho ukuthi angeke kwenzeke umhla ka-30 ayizolo leyo nto. Uzofika umhla ka-30 njengoba manje sekuqala ukuba ney'nkinga ey'ngaka but after mhla ka-30 ngizwile ukuthi ngithini ukuthi kunezinto esiyithombe esiyitholayo namavidiyo engathi wena uthi awusazwani noPhakela Umthakathi Lutho ayikho amavidiyo mana dadewethu Yebo phakathi. Nginesoka lakho lapho uJama. yabona lo Jama lo Hawu. Oh. Manje le wasuhleka kangaka sakuchameka nje. Kade ngimtshela ngithi mina by nature you are a very decent person and when you give a smile and ngasho futhi mina ukuthi nami wakhuluma nami ukuthi hayi ngokumsebenzi owenzayo nangendlela okuyiyona awukwazi ukuthi mhlawumbe ubonakala njengomuntu sengathi mhlambe kune advantage oyithathayo kodwa yena ngesingaye anginjalo kuyena uyabona ngisho ingoma le athi ulimele uthi uyikhiphele wena mhlawumbe kungakuthini ukuyiphendulela kwakho engane yakwethu cela uphendule phela nje nangu khona naye Usikhiphele mina. Yakho leyo ngoma Ngicela ukuzayisholo yena ngomlomo wakhe. awuzoyishona Hey, Mathebeko, Jama. uyaphila. Imana. Ngiyazi lo phakathi ngiyabazi abethanda ukudlala ngami. Uyikhiphele mina ingoma kanti. Hayi impela kunjalo nje. Yo, Eyakho le ngoma. yade. Eyakho le ngoma. Ingoma nje uhlezi khona iminyaka yonke. Noma kuthiwa sengaguqa. Ingoma obisanda kangaka nje ibhalele mina. Cha phela ingoba nje ukuthi kube into ezoba isikhumbuzo empilweni yakho noma ngingasekho. waqhaqhazela Yo, ngamela ngazi ukuthi hayi ngiyakuzwa. Ya kodwa ke qhubeke nayo iqengwane. Phela ngoba ngiseye umuntu oqhethemeza yabantu yabo mhlambe phela ngazi phela noma wangibeka yini ukuthi kona khona ubekade ekhona ngaphambili. Yo. Yo, hayi Jama. kodwa ke okubalekile la ngane yakwethu
ukuvezile ukuthi uyawuhlonipha kakhulu inqumo zakho futhi akayena umuntu othanda ukubeka abantu besifazane isandla futhi wakhuluma into ejulile yabona nje dadewethu angifuni qhamanga nje washo futhi uyakuhlonipha inqumo zakho kodwa futhi umculo iyona ndlela kuphela bengayi-expressa ngayo ukuthi aveze ukulimala kwakhe. Futhi waba vele wonke umuntu imizwa yakhe uyikhipha khona emculweni noma kwinkondlo vele uJama yiqiniso. Kusho ukuthi uJama wayesebambelele enhlizweni yena. Wena awudlala. Ngingasho kanjalo. Wena-ke Ivali for cha no ingoma iyatrenda ngiyayithanda nami nje ngize ngiyayilingisa lapho TikTok uvale ifoni lapho. Vale ifoni. okay Ngeke kodwa-ke ngoba sengiyazi ngiyajabula futhi kube phakade akaze nihlale phansi noJama bengeke ngazi ukuthi ingoma ibheke kini cha bengazi ngobheke kini ngiyidresi izingoma emnandi nje Hayi bambe ba. yebo cha mana-ke kodwa-ke uyasho ukuthi uyakunikeza isibusiso ngane yakwethu emendweni wakho insizwa kodwa wazi ukuthi izibongo zakhe yisele kuwena. Inkosi yami ngiyabonga ngicela nje ukubonga isibusiso and okunye ngifisa uJama athole umuntu esifazane naye ozokwazi ukuthi angamlimazi-ke manje ngifisa ukuthi uma ekhipha iculo elilandelayo akhombise ukujabula ngoba futhi ulimele vele angithandi ukukhuluma kakhulu ngenhliziyo yomuntu obingaphakathi kuNkulunkulu wayakhela kathi wayivalela asiyiboni futhi ulimele ngempela kodwa akazi asho lutho kimi lokho kuyangixaka kodwa kunankinga yakhe wena kanti wakuthatha sakudlala yena wayeserious kakhulu yena. Yabona-ke kulelo side phakathi ngiyazi ukuthi uJama iqiniso uyalazi yingakho ungathanda ukumphazamisa kakhulu ngifisa nje kuphela ukuthi umsebenzi wakhe uhambe kahle kakhulu. hayi yena kuphela wazi iqiniso nami ngiyalazi iqiniso mina ngakhuluma nawe bengelela ekhoneni ukuthi-ke ngoba mfowethu usuthathe igxathu elikhulu lokwakho umuzi angisafuni nami ukugxila kulokho futhi naye ushilo ukuthi uyakubusisa ngicela nje ukuthi konke ngathi kungahamba kahle emendweni wakho njengoba ethi ulimele nje umfowethu ngapha bengicela ukuthi nawe dadewethu lapho kube kuhle ngapho kodwa futhi ustrong naye kodwa futhi ngeke ngisakhuluma la ngakhuluma la ngokujulile uyakhumbula futhi khuluma nawe ngoba nawe ngangibona ukuthi nawe unakho ukuthinteka kodwa manje usaba izinto eziningi lapha nalapha ngoba nawe ukwazile ukumhlonipha ngoba kade sikhuluma manje ukuthi wena you don't fake a smile, you smile for real, and when you love for real, you don't act. Kodwa uJama cingwane yalasimisa yabona njengoba nihleli naye lapho bengakujabulela nje ukuthi angaphumi eminyango iqiniso engalikhulumanga ngoba Ulikhulume lonke yonke into iba umlando and njengoba nikhuluma namhlanje ngeke kucimeke ndawo kohamba umhlaba wonke ngiyafisa ukuthi aphume lapho ngiyamazi indoda uJama ngifuna abe neqiniso angadukisi. Ngibonga ukuthi mina uyamazi indoda hawu Zoso nangu ubingelela Ya awubingabinga madoda. Hayi. Cha ngithanda nendoda nje. Hayi. Yo, ayifethi ngiyamqala ukubona umuntu wesilisa afethe ekhala kangaka ngagcina nini. Hayi. Yo. Yabona uJama indoda uhlakaniphile futhi. Yeah. Ngifisa umazi impela lo muntu. Angakhulumanga umazi ukuthi indoda. Uma Mpanza kwenzekeni kwenzakalani sathathana sabe angeke kube yimi mina sengikhulume kakhulu bakithi sengikhulume kakhulu sekwanele ukukhuluma kwami futhi abantu abakuzwa bazozwa ngaye into engiyibukile nje abantu bafuna ukuzwa uvo lwaJama okuyilona lona yabo nje manje bazojabula kabi nethemba lokuthi ukukhulumile iqiniso linjalo ulikhulumile vele insizwa uJama ngimthisela ngempela ukuthi athole ngempela umuntu wesifazane
ohlakaniphile njengaye angatholi umuntu wesifazane oyisenga nomuntu ozohluleka ukuvusa umuzi wakojaha. Hawu, kodwa awungibeki kahle uSipho. Hawu Dibix manje Dibix wethu khona kufihlana we Dibix wethu yabo kodwa usukuvezile manje shuthi ingxabano yaba kumayogathi wethu ngoba uyasho ukuthi uyakufisela umuntu ongeke ozokwazi ukuvusa umuzi shuthi wahluleka unakhujana kahle kahle ne uDibix wahluleka ni mayogathi akaza umayogathi azanginike ithuba lokuthi ngiyovusa umuzi wakojaha. Hawu no akona lokho mina ngiyalibona iphutha lo bingalela mina ngakuwe ngiyalibona iphutha lakhe yena ebuqinisweni bakhe uhlulwe yini yena ukuthi yena ayovela lapho wathi uzothuma mina athuma uBig Zulu ya uhlulwe yini mayogathi kuyovela kwaDibix yakhumbula Uvale ifoni khona sikhona inkulumo. Nasikwazi ukuvala ifoni ngoba wena njengamanje wena ubeke kabi uDibix kanti wena ukhuluma okunye. Yabo uyayizwa lonto leyo. Wena ubeke kabi uDibix wena yezwa. Wambeka abomunye umntwana. Uvale ifoni ubeke omunye umntwana kabi phambi kwamakhamera kodwa wena naye usho okunye. Awukhuluma iqiniso mayogathi nawe. Kanti uvale ifoni. Yes. Big Zulu. Uvale ifoni. Akafoni zovala. Khuluma baba. Akanadwe. Khuluma baba. Uvale ifoni. Khuluma samadoda. Awuvale ifoni. Wena usubeke kabi uDibix mfethu. Why ubeke omunye umntwana kabi wena ngofuna wena ukuyisave wena emphakathini. Akunjengamanje umphakathi njengamanje ubone ubingelela njengomuntu omumbi kanti wena iqiniso uyalazi wena iqiniso. Uyayizwa lonto leyo. Hayi madoda. Awuvale ifoni nawe phela sikhulume. Vala ifoni. Ayivale. Awuvale ifoni. Yasikho ya. Anzwanga. Angajahi ujama ukuthi kuvala ifoni ngoba ebalekela iqiniso. Ingakho ngithi ngendlela nesuka ngayo ngojabula kathi iqiniso lizwakale ngaye kulokho ngoba ukuthi cha kodwa uyakwazi ukubingelela uyakwazi achaba futhi uyakwazi le relationship ibisela sebele kodwa kamhlabanga hayi mfethu hayi ngiyabonga mina ngiyabonga mina ngiyabonga mina ukuthi kuneso ngani yakwethu kodwa nawe siyabonga ukuthi hlonipha umuzi usukhombile kodwa futhi siyabonga ukuthi iqiniso oluvezile ukuthi uhlulekile ukuthi neziqiniso ekutheni uyovusa umuzi wakubo. umhlulile uyazi naye Wathi uzothuma mina noBig Zulu and wakwenza lokho. wavuma uBig Zulu emhlabeni wavuma ungizwe emchunu emhlabeni Wakwenza lokho mangabe sekuqhamuka abantu wena bazokuthuma ukuthi uyovusa umuzi woyisemkhulu sekufanele ube nenkinga mina bingelela ngakwethu athe wethu God bless you. wamjikana umuntu ithi namhlanje uthi ulimele Ukhiphe it ngani yakwethu ish sorry cishe ngathi I love you mncwa ish inkinga nginothando lisidadada hayi ngoba ngithi mina vusa umuzi mina nginabantu abaguqe ngathi bazonikela lapha bedu bafuna ukuvusa umuzi ngiyabonga ngani yakwethu yebo cha kodwa ke usixolisele mhlawumbe makuzofika kabi kumkhwenyana kodwa wazi ukuthi nawe wakukhethelana uphambi kwabantu umuntu ophambi kwabantu umlando wakhe uyacacisa uhlekiseza ukukhulunywa uyohleza ukukhulunywa kwakufanele yena hamba yele ehlathini mayefuna umuntu ongezochazwa ngaye hayi abadumile abantu abadumile abethu awuhluphi hayi washayi khanda kodwa cha wona uLeopha manje kumkhwenyana wakho ithi bafuna labantu abadumile abethu hayi uNkulunkulu wami nibe nokukhulula ukubuhle siyabonga ngonaye wethu cha nganza kwethu mfowethu sure awusibeke esithombeni kulamanyala belihlangene ngawo lapha nalenja eziyabula wayingculaza lapha kuthiwe wonke umuntu wesilisa ulokhu ethi naye usewuJonas no ibukile isho no ungayibukanga nathi sibhizi ngapha siyamasha kodwa siyabona ukuthi kuthe phihle ezweni yabona yazi into ebuhlungu wena ngizwe wena uyipolygamist
yini awungeni lapho mana-ke yini ngikhuluma neculo so engithweni ukuqhama into yo-polygamist mina laphayana ngumalume kaJonas obemlomolela umakoti wakhe okuqala u-Ace okuSilester Ntuli yebo so into ye-polygamist njengoba nibuka bafuna kabi ngogwayi laphayana mungasuyibuka you-all believer eyi nami ngathi ayingeke bese bemqeda kanje ngesende ngikhona kanti sokwenze njani ubani uSilester mana ususavula yabona ngihamba ibuku uzobona into ongakaze uSilester inja futhi ngempela futhi amageja kuthiwa ayavuma kodwa into engisho wena macingwane ngiyazi ukuthi uyi-polygamist abantu abama-polygamist abavumi ukuthi bama-polygamist ne mukathi ububheka manje what is the difference between the polygamist nesoka lamanyala ngo ayikho nje into engathi kanti i-polygamist ayisetshenziswa as umuntu isithembu abona kungcono ngoba manje sine soka lamanyala sinesithembu yes kodwa obhuti bethu esihamba imishado isoka mana fly indaba ezithi ngoba unayo sikhuluma nge-polygamy igama elithi polygamist alichazini ukuthi isithembu so kodwa ke manje buya la kumina kulesi sithembu ngifuna kodwa nalo bacikwane ngithule ngifuna sikhulume ngale ndaba khona soqeda ngoba nina nawe niyahamba nihambele imicimbi yama-polygamist egameni lani elimbathiswe ngani ngesithembu isithembu bonke labo bhuti kumacingwane obaziyo nawe uhamba imicimbi eminingi nabo abanemali njengoJonas once wanemali asikho isidingo sokuhamba ukuchazela umfazi ukuthi uhalela bani uhlaba bani unani i-polygamist inemfazi abe ne-side chick yizwa lonto bese bane-random chick shawa noma inini mase kuthi ilokhuzana i-side chick understand ukuthi kukhona umuntu okuthiwa umem yizwa lento ngishoyo umem uzothi se-understand ukuthi khona mina umem bese sesicela ukuthi ulanyaniswe omunye umem but bonke labantu abanesithembu baney'ntombi bonke baney'ntombi futhi benesithembu ukuthatha phi lokho omunye wabo ayikhohlwa yiphi intombi yami yazi macingwane ngeke ube nabafazi abawu-3 ungaqalanga ube nentombi wena ukhuluma ngokuqala hayi uyabaleka manje ayikho into esiyichazayo manje iwomanizer bonke abantu abaney'thembu baney'ntombi yes manje pho wayi ungakwazi ukuchaza lokho mangithi mina isoka lamanyala bakhuluma ngesoka lamanyala isoka lamanyala umfana akuyona indoda umfana uthanda amantombazane namantombazane ayamthanda bese thatha advantage yokuthandwa amantombazane bese yawa-abuse bese lala nalo elala nalo nomunye ezwile ukuthi ulale nalona noselale nomngani wakhe bese phinde eshintshe umngani wakhe elwa nalo olale nendoda yakhe instead of ukulwa nendoda yangizwa and then lo umuntu loyo isoka lamanyala ingakuthiwa lamanyala angithi isoka ingakho phela ke kwaZulu igama likwazi ukuba impilo phese phinde liba ukonakala noma ukufa yabona makuthiwa yisoka isoka umuntu eyiqoqile oqondile kodwa ukhuluma inkulumo emnandi ezimethe isoka bese futhi olimini lwakho makuthiwa lo mfana lakasokile olimi ma uyisoka kuthiwa yeke kodwa bafana la kahle isoka thola ukuthi awunanga ngishayo intombi kodwa ngenxa yokuthi ukhuluma inkulumo eclean and then you find yourself called isoka ubanje indaba ezitho mhlawumbe ongamnakho nje eSouth Africa oyisoka mhlawumbe ongamfaka onjani oyisoka nje onolimi uqoqekile nonto uchaza ngokwesoka amaZulu kuphela no I want to sing the person Jacob Zuma uyipolygamist yona uyisoka ne
cha Sikhuluma ngesisoka, mina ngikhuluma ngesisoka. Uyi-polygamist aphinde futhi abe yisoka. that's why Mina ngithi besakhuluma na ngolimi. Yes, Yeah. yeah. Ngikhuluma, yes, ngibuza ngolimi. Ngolimi, Yes, yes. isoka. yeah Isoka can charm the man, can charm the woman, can charm umhlaba wonke. isoka le Isoka lelo can make everyone melt, can make everyone bow. Jacob Gedetlekisa Zuma isoka. but we polygamist. That's what you're Yes, saying. and then that is a different analyzation. Okay, another question enginayo kuyo yonke le ncazelo enishaya kamnandi kanjena kwibhinqa. Oh, isimnandi. Hayi mnandi Oh. kodwa mina ngifuna ukubuza ukuthi Ngiyaphuza lo butshwala kubantu hayi kungamane uphuze macabanga ngoba ngisazokuhlasela ngempela. Yabo ngoba kade siphikisana la ukuthi ne yini polygamist yini umuntu oyisoka sekuyibona futhi abaphendula mina futhi ngiyakuvuma konke lokho enikushoyo but lapha yana ku Jonas ku Netflix khuluma Mfethu lo osuke thufo nemali obuyibo la. ekwazi ukumanipulate noma ubani ngoba unemali. Yeah. Yayizwa leyo nto. Ngeke uyenze le yanto ungenamali. Ngeke uyenze yanto isichaka. Awukwazi ukuthi wena ngoba manje ugibela ama taxi busu uhlaba noma ubani mase utshela polygamist. Ayikho ipolygamist ehamba nge-taxi. Ipolygamist fanele ubambelele. Ayikho le nto ngiyayiphika ke le nto. Mana phansi, Kanjani? mana. Khuluma amanyala. Ikhona Iphosakhe. Lalela. Thina zalwa omkhulu nokhokho abethu nobaba bethu namanje obaba omncane abanayo imoto lokazalwa kodwa unesithembo iqiniso nami khona manje anginamali khuluma imoto yakhe yeyiningi imoto zamkhulu imoto zobabamkhulu inkomo zakhe inkomo zani bendoda awe lokishela babulala laba boskothini hayi manje lokho ngibona ukugqoka ibhlo engakuneli manje akudotshele nje manje uma sozo bomsapho Mana waxoshelana ngokho. ufanele ubani Waxoshelana ngokho. ubizobani la Waxoshelana ngokho. Waxoshelana ngokho. Ngokho waxoshelana ngokho. Waxoshelana ngokho. Ukakasi waxoshelana ngokho. Uyikakasi waxoshelana ngokho. wena ipolygamist Waxoshelana ngokho. ibe yibutho iphinde ibe uphakela umthakathi no2 ninophakela umthakathi nama polygamist akugcina ngci othi nginichazele sivale le topic okamasimba lento ikhuluma amasimba lento iwudoti ayiseke into ngayisho ayisekho ngibuza ukuthi mina Jama, kulento ulamulele. yabantu abazwana ngobulili siyangena nepolygamist Yeah. kulabantu abasana ngithi kune LGBTQ Yeah. iphi poly nabo ba polygamy nabo bobe bodwa futhi bona bawesike ngepolygamy yoflow phela because hayi chomi kuyachomana lapha chom chu ngisakhuluma nanje Wena bazofaka umpisi laba. Ikhaba lifake inkantolo lachithwe yicala. angikho ngibe ngibuza ukuthi phela labo abantu esiphila nabo bayisociety uma sine polygamist sine polygamy kubantu aba-straight bona bengekho straight bethandana bodwa abekho polygamy uthola ukuthi uJohn uthandana noJames uJames ebathandana noJoshua kanti uJoshua uthandana noIsaiah yiphi kanti ithina kuphela lesi straight ithina kuphela yini ngoba manje ngitshela ngomkhulu ngiyakutshela umkhulu nobaba nogogo inkomo zabo asiyekeni nento yepoly ngoba kuvela akekho umuntu ongayona ipolygamy musathanda nje uhala umhlaba uzoduka Yeah. uma ngabe True. iqiniso lingakhulunywa True. izamsithi ngeke ngizwe emchunu True. nabafazi abaningi Yeah. ngisengathatha abanye True. they may not be 100% happy but they're happy about my attitude as a true man in front of them iqiniso liyakhulula angina business angisebenzi I don't own anything and nginabafazi nginezingane ngoba makukhona khona mangekho akukho so into ebalekile la impilo iyiqiniso once you create that that's why that polygamist was the mess to us because it's never presented us positively ukuthi
isithembu esabantu who afford, who demand things through money and through wealth. That's why that fucking shit ife kanje yana. I've got proof, kodwa. And there's no proof. I don't care when you can marry Mahosha as a result of Uti when you're the polygamist. That's why all of them, they go away when you have no money. I started, I went to Okos FM in 2007. And when I got married in 2005 with my first wife, imikuphela wafika emsakazweni eseshadile ngaphandle kwalabo abantu ababehothisha besaqashwa ukuthi bafundise ngoba babazi ukuthi abantu bayatshenwa, abantu abalalelwa bona bayatshenwa nje. Umsakazo wawusaqasha ngaleyo ngqondo ebhedayo. So ke manje ke njengamanje la we are engaging with the society so bese siyaphambili hayi ukuthi ungitshene. So umuntu oqala mina kwi generation of my group eyafika emsakazweni eseganiwe. So into ebalekile ukuthi yonke lento ngiyenza ngenamali. I was working at Lifeline and ngi psychological counselor and ngayithengele imotwana yami usigqemeza wayethathwa yimina eqeda ukusakaza noma eqeda ukuba uproducer kalenda sibiya ngimthathe ngimhambise la yakhona. Mina ngafika nginemoto emsakazweni ngqo amasodo ngisokela imiselayo. And namhlanje nginenqaba abafazi and akho ngisho yedwa yokuhambe la kulezi zamzandla kodwa abantu bathi umuthi bavele bethi umuthi bakholwa vele bethi umuthi abantu bakholwa iqiniso. Even my wife can fight and fight even when I lie ngoba amanga ay part of life, especially amanganya amancane nje uma umuntu eneqiniso waqamba kancane futhi akhona angilali ebusuku uma ngiqambela umfazi wamamanga. Angilali ebusuku because I'm a truthful man by birth. And then and when I lie in bashesha nokungibamba and then bese ngibuza futhi ukuthi uthini. Okay, uthini? Ngithi wena bakhulumisa kwenyoni seyizolala ebusuku. So manje bese ngibuza umuntu ufuna ngikhulume iqiniso yini. Hayi bese vele ngilishaya njengoba linjalo. Athi nathi onke into yami ngiyaziyo. Enjoy yourself. And then leyo nto leyo ingakhela umuzi yaze yafika la ngikhona. And lento yini no Jonas lamasimbe benwenza laphana. You are not giving a true story about the polygamist. The best example is also mfowethu. Yilento azothi umuntu ona multiple partners ngokusemthethweni ifanele benemali wrong leyo nto. Namanje mfowethu ubuya lapha kwi camp yama illegal immigrants that are going. The majority of them they got multiple women's. And kunomuntu osifazane lapha lo osha onomthambo omkhulu la lo ngathi umbadola kambasto lo othi ufuna ukuhamba yakhe le baba ethi amadoda South Africa wanalo uthando ulandela uthando lapha ngithi akalandela imali and uthando nempatho igama lalo yini elilodwa iqiniso and iqiniso lenzane na bhuti wami lenza ukuthi impilo iphile ngisho kafa manje mina. And whomever want to get closer to my wives will have a serious challenge because uzofika yena nensini nokusmile ne-manipulation no nama-strop hair yabona. And yena into angayazi umfazi wami ngithi wazi iqiniso yangizwa and wazi usizi lemakho umuntu because usizi is grounded. Angikhuluma umuntu ohijack indiza azakhobe pilot isibhamu athi all is in order say we are in control kodwa akayazi leyo ndiza izolenda kuphi. But kulokho kushoyo mfethu i-show it's a South African talent ne and it's doing wonders all over the world. It's number 1 in certain countries
and it's maybe number 16 Africa yonke. That is talent. Good. Yeah. Niholile sifuna kubona amarizathu ushintshe ijini, But ushintshe into- ifake yeNike oyifakile, Adidas into oyifakile, ube clean nje. Akube clean uhola phela. Kodwa siyibona ishow kuyinombolo 1 in Africa kuwena. Cha, right. Sibona impuphu nje thina. Mina phela I Ufike was a umuntu eshaya isilo lambo. Mina ngeke uzungiplay mina. I was a small part of a big engine. Akusokusho lutho lokho. Ayikho If engine- you're the most ayikho small engine part engenayo of the small human part. creation, No, you no, are no, the no. important person No. on earth. Nina Umuntu owathinta Yeah. umphetho wengubo kaJehova was the most blessed one. yazi macingwane into engicika Hayi, kakhulu manje hey, ukuthi sengabe nina wrong, ngicabanga ukuthi Hayi, nje bekusaphi. kufanele kube nina kuphela abantu ama-apologamist ngoba nifake imbatho nishaye into zokuba ama-warrior yini nini manje isikhathi sesishintshile. You must move away from iy'khathi zashaka sesikwesinye isizwe manje sesiwabanye Why bemkipilile ushaka bese bezishoti ishaka ilembe? Why? asikho lapho sikipolygamy Sikhona. ngizama ukukuchazela ukuthi Cha, ikhathi sikhona. seyishintshile macingwane. Khona. Shintshephi? Ilonke linibulele. Oh, Hlalani kozetha abancane kozetha abakhulu ko BBBBB and hlalani lapho nje. Nifile nje. kodwa into engithanda ngawo uyalazi Niyashesha ukuzwela ni soft nje yabona nje. ku-right macingwane Ku-right. ku-right ukuthi Njoba you can't even answer one question come from me, and you can't even elaborate even the subject that I put in front of you, because No, it's I'm an just insult understanding you. to the culture. I'm It's an not saying you insult are to wrong. the universe that the polygamist must be owned by the person that got wealthy. That's why all of them dies, and when the principal die, all the women. wena ukahla wena ulokhu Money. ulandele. Akwazi usho lutho ukithe show macingwane wena ishow wena Money, because Ngitshela ukuthi sorry. mina ngikwazi ukuma egarage ngikhiphe i-wallet mhlambe bese mhlambe ngo-1500 ngikhiphe u500 bese ngicreate ipin entsha ngisendele umngami lapha khona. Yayizwa loo nto sengisenda ipin entsha ke manje angithi lese ngikhiphile ngayo Yeah. ngisende ngithi mina khipheke lapho ke ukhokhela umalume ngisengikhiphe u500 khipha ke 1000 lapho ukhokhela umalume bese uthenga ama-sandwich engane. macingwane yini Genuine life. okay Yabona leya ku-right. ntombazane leyana elwa lapha eMalawi yes. for being genuine Yeah. against ukuthi thina sithi ama-illegal immigrants awahamba, Zaningi but tu. i-expression yakhe somehow khona la ngithole mina i-common ground nayo. Yeah. A true love. Yes. When there's a lot of money, there's no true love. ngisho kona ukuthi isikhathi samanje asafani nakudala. True love, iwona impela wakudala-ke. Abantu abama-polygamist manje basebenzisa imali. Baphi abafazi babo? Ngizosho Wakwangibona babale, mina divorce siyashabalala court. le show. Wakwangibona divorce court mina. Macingwane uyabazi. Abantu bakoshembe Okay, manani. Abantu bakoshembe othi- abamaNazaretha njengoba beneyithembe ingaka isonto abawona. lamabillionaire, Abawona. isonto lamamillionaire. Abawona ama-polygamist yazoba lama-polygamist ilabantu abashaya indishi uzoyifundela ukuthi Hayi wena ukhuluma Hayi, umhlathi bona, nje. hayi. Uyabona Hayi wena nje ababendishi unomona nje nokuthi emaqhamukile umavava ethi Angisho ukuthi ngo-10,000 wami cela Ngithe mina umavava. ngumavava mfokazi kakhani ngo-10,000 wami ngicela bengabe sahla labo bantu abaphuma manje Hayi ngiyamthanda abaphuma ubhuti bavava akaze ngisho mina ukuthi ubhuti. ubhuti Hawu. ubhuti nawe awukhipha isigqoko ubhuti ubhana ubhuti Phela phathi kwakhona ufuzo amavava nemali into cha mana ubani ubhuti phathi kwakhona amavava ufuzo nemali ayihlangani lezo. kahle bo Usukuhlanganisa umuntu umhloniphe ngesiqu sakhe hayi ukuthi Kodwa ubhuti. umthatha umnike age engekho. ubhuti. Umavava mncane ngokwe-age Yisiku ngokuyihlonipha kwakhe nangendlela ekuphilwa ngayo ezweni. Uyamhlonipha umuntu umnike inhlonipho kodwa hayi uthi bhuti ungabe ingcethe usuba ingcethe hayi kahle maphela. ubusuba ingcethe ngoba ngeke uyophuza okukhona ayakuthengela utshwala. Singakuphuzi lokho okukhona manje. Lo
bangilandela i-jumping castle nje lapha umuntu oyigcumeka nje lapha yini lento le mana lo phana mana uzosawukhuluma uqedela Hawu uzosakakwazi ukukhuluma mina ngibhekene nawe sikhuluma ngendaba eziwuthula ipolygamist ngiyanichazela ukuthi bekuyistory sibhalwe mana umkhaba ngempela lo noma ekhulu bacingwane nansi enye into eshayayo ibhalwe usiswa seZimbabwe Oh yeah. ipolygamist njengoba i-actwa abantu base South Africa ngomhla ka-30 and mana-ke u-80% wakhona bona amaZulu ngiyibuzela nje sengisho ukuthi umnikazi Yes, Kodwa kodwa ku-right ne. Ku-right because umnikazi wesitory sikhombisa ukuthi we are Africans. Yabo. njengoba We sithi are abahambi Manake. yena simenze njani No. dakiweke lapho usemthethweni njobe ethola icontract emkulu kangaka umuntu osemthethweni asinu nabantu documented that are part of us and the people that have something to produce. It may not be a scarce skill and but ngesifundo zakhe wakwazi ukuqualify ukuthola leyo umsebenzi leyo nto lesiphethe owakanyathi isibongo sakhe sokuzulu come no phela amaZimbabwe zabantu bakithi vele okay the majority of them abakamzelekazi yeah yabona kwabu ubulawayo isigodlo selembe kodwa abantu babhizi ku-Twitter bathi thina sithi abantu abahambe kodwa nangunyathi no number 1 show don't confuse criminality and the truth. What Mnangagwa have said as the president of Zimbabwe ukuthi yena ngeke yena azonesa abantu abaphula umthetho waseZimbabwe ngoba ukuphuma ezweni lakho ngongemthetho uye kwelinye izwe that is crime. You should be arrested. And when you are in another country without proper documents and without a stamp on your passport, that is crime. What crime? Igebengu ehambeza South Africa ngongemthetho ayibuye ngendlela ezahamba ngayo bese bayifika eZimbabwe zijeze lobugebengu bazo. Do you know ukuthi by law kunanesigwebo somuntu ophule umthetho wokuya kwelinye izwe ngongemthetho ngoba lo umuntu loyo I can see that some of them they are welcome as heroes and like the Ghanaians they were getting here. That is politics. Sure. And it's a very cheap politics because you can't welcome the lawbreakers as heroes as if they were in the battlefield. They were not in a war. How do you welcome them like that? What Mnangagwa have said, I admire it and I accept it. Look at Malawians. None of them is documented and get proper papers. But they want to go home with a budget of Malawians and the budget of South Africa. And when you combine all that together, what does it mean? It means government, because of politics, is submitting and bowing to crime and to criminals. Because all of them, they are criminals. When you are in another country without proper documents, you are the criminal. And on that another country, you are a criminal. And then when the law of that country find you that you are not documented, should arrest you. So now, because we are living in the sketch of a push and push of Mafinyila, to be one thing. I wanted to tell you. So now, that is a very simple thing. Because he never thought that people like us will come and tell the truth. Be awake. We are so awake. Siyaqolisa ukukhuluma isiNgisi jama. Uthuli do akazona ukuthi besithini cabanga mfethu. Uyakholela kwesithembu na Jama. Isithembu kwaphela esokhokho omkhulu. Hayi lento kubalekela ngokhokho iyangibhora phela. Ukuthi nonke nizolokho lithi okhokho ungenamali uthi ukhokho ukuphi manje. Ngoba unamali. Ungathi wena ngokuhlushwa uma ungane yakho
oyedwa ekubuza ukuthi boyofunani kuleya nto boyofunani engathi uyazi uzofona manje kodwa mfethu ngicela ukubuza ngiyabonga kakhulu ukuthi ningilethela ekhaya. It's a very beautiful scene. Mana-ke kodwa ngine last question. Yes, mana-ke chaza lokho bese ngifuna mina i-podcast yakho leyo ishoyo ungayisho ugijima, ngicela nje uyisho nje comfortable ukuthi inanani wenzani khona. Okay, And after your response, my question. This is the world. Yes. Okay, let me just respond like this. First of all, eThekwini, I'm an artist as such. We cannot have. I'm a DJ and I don't care who you are. Otira, o socks, o bonke laba futhi. Lord, asise rich by the way eThekwini. Yes, ama ozis ozoso bonke inkinga esinayo namacingane when it comes to podcast. The podcast iyashare. The reason why I'm here, I'm sharing my audience with you guys. None are you sharing the same audience with me, so we grow. But into engiyibonile la South Africa, especially KZN, la KZN awukwazi ukuthi uthi uma ubani ekluphile mhlambe wahlukumezeka ubani awukwazi ukuthi lo muntu umkhole out ngoba usaba ukuthi ngeke aphinde akubhuke entweni yakhe nani. So you end up having abantu abanayo information nezitori nezinto abafisa ukuzikhuluma but besaba. Yabo ungasuthathe le story sa episode Duma ukuthi udlale ngengane yabantu azothenga i-wave ka 10,000. Ingane yabantu ikadereshiwe watshela ukuthi phela wena bungalona ivirgin bokuthi nje ubudede lomdidi so is fine. Leyo nto leyo umusu uyibuka ngelinye ibhlungu kodwa abantu bagxeka abani leyangane ekhuluma ngale yanto. Iyona lento yenza ukuthi ama podcast abantu bebeza ngama podcast bangasondeli kuthini ngoba basaba ukuthi mana bayigxeka kanjani bebazi kahle ukuthi uMampintsha kanye noBhebsothu kanye nomndeni nabo bonke baphila ubukhotheni. Ngithi manje abayifuni ke leyo nto ukuthi wena uzobakhola ukuthi babukhotheni bafuna lokhu ba glorify ukuthi hayi mana ngisho babakhona lapha na usimelana kuthiwa umfundisi kodwa i-element yabo nje inobukhotheni phakathi. Akubona ukuthi mina ukusho ubaba olonywa ngelift ngoba lo ngazalwa kuthiwa bahlala endaweni ethiwa unywa khona ngelift. Uthi ngenzele i-example mana uqala nje ukuthi uyabuka lo ngazalwa ase ngibone mina umlindelo obanje ku 17th floor. Ngaphandle bakuthi oweNigeria makuthiwa nje siyokhala kushona umfethu use 17th floor isidumbu size kuthiwa asimiso sithi bese kujaha ukuthi hayi ngcono ngoba akafanga akadutshulwanga ngeke livuze igazi. Mama Cingwane ngizoze ngiluze ifocus. Buka la. Uma kunotha othi wathi utira wakwam-ofarisha ama-drugs bese nahleke estudio. It's okay ngoba ubani unotho osho njalo kodwa uma ngabe kuba uzoso mana wakusho lokho unotho wakusho lo I mean uMacG uMacG said kwi-podcast yakhe, you can research it kunomapha ama episode washo ukuthi wakwazi eThekwini yes wase ofarishwa u-DJ Tira umgwinyo mana wayecama mangayini wayikhuluma iqiniso. Into engifuna ukuyiveza ukuthi ukuthi uma kuMacG othi mina nganga offerishwa uDJ Tira mana wabashambopha njoba mina itabani kuba uzoso noma mina othi mina ngangabhenyiswa uMampintsha intashi kufanele ukuthi hayibo yini wadlala ngoMampintsha usufuna ukumvalela isikwa sakhe. Niyenze wonke ama-artist aseThekwini ayingcele bani bonke bayasaba. Siyabonga mfethu ukuthi usivezele ukuthi uTira ubhema ama-drugs. Angishongo njalo kwasho umngani wakho hayi ushilo. Kwasho kodwa into engiyifuna niyazi nabo ngifuna niyazi neBhinqa Nation iTheku limbathiswe abantu ama-drugs ahamba phambili to umuntu o-abusayo nonga-abuse umuntu uvaliwe ungakhulumi ngayo because uzongangeni ey'khaleni. I-wrong ikhala zifanele ikhala lethu ubhekela yaqala ubona ama-artist anokumjuluko kanje mina khona la eThekwini anokumjuluko nafusaki
Hawu Maqombe ngisakhuluma nje. Yeah, mfethu so mana phela ndaba ezamanje usakhuluma nje nangebhola fethu awu. Bafana sibuleke kanje ngenduku fethu. Hayi bafana bafethu sibuleke ngenduku. Jama ukhulume fethu ngebhola fethu. Ibafana awuvale fethu bafana cha uyibona idlala kanjani bafana. Uzokorapha emngaka nje. Awukhulume jama. Ibafana uyibona yenze njani? Izoyithatha with cup right? Ayi, ngiyathe ngisabuke ngayo. Angagquliseki. Awukagquliseki, yeah. Imapha amaphutha mhlawumbe wabonile ukuthi enziwe mhlawumbe kumele alungise ukuze ikwazi ukuthi iwine ngoba siyafuna ukuthi World Cup siyiwine yabo. Kusela igame eyodwa manje. Yeah. Yeah. Hayi ngathi coach mina nje. Yeah. Hayi coach nje impela. Akenze njani? Awumnikeze nje ama advice. Ngithi mangiyibuka izolo ucoach. Yeah. Ufaka umfukeni ngama last minutes. Yeah. So ilona phutha lenzile izolo right? Ulwenzile lapho kwamanje. Bekumele amenze njani umfukeni? Bekumele amfake nje ngempela ngesikhathi nje sisavuma phela. Isikilake sinsema kakhulu lesiya. Yeah. So shuthi next game umele amfake kanjani ke umfukeni? Umfukeni. Yeah. Noma igame iqala nje. Yeah. O adlala ngamkhiphi. Noma ngathi usemkhiphile ke mhlambe phela ngoba phela umuntu uyashintsha. Yeah. Kodwa ngamfaka eqala isashiselwe bonke abadlali basashiselwe igazi. Yeah. Isashiselwe igazi. Yeah. Lapha ngabe siwenile lapha. Yeah. Manje ufuna kube igrow ke. Yeah. Kodwa nje qhawela ukuthi awuvalelise mhlawumbe abantu usho nokuthi mhlawumbe utholakala kuphi nendawo social media mhlawumbe nemculo yakho ukuthi itholakala lapho ngoba ukhiphile qhawela ukuthi ingoma ezimnandi kakhulu bafethu zika Maskandi ekhishwe insizwa uMayogathi. Yeah. Ngiqale nje ngithathele lithuba ngizibonge nje kakhulu. Yeah. Ngibonge nje kakhulu. Ngizonyathela nje emaqhekeni akamqono ngibonge nje nesikhathi seni madoda. Yeah. Akuncane lokho. Nikwenzile nje ngiyabonga kakhulu. Nababukele emakhaya cha. Ngiyabonga kakhulu nje sengiphetha uMayogathi. Umsebenzi wami kukhona online omusha. Yeah. Sihlwa sakho nje iqabulana noSweet. Yeah. Ku Facebook ngikhona kuMayogathi SA. Mawukuthi page ngaphansi kwa ma-followers ngaphansi kwa 500,000. Jika lapho shutha kuseyimi. Awusuka. Na TikTok ngikhona. Yeah. Na WhatsApp ngiyatholakala ke number yami nayo ekhona lapha. Yeah. Ku social media. Yeah. Ngiyabonga nje kakhulu. Siyaqala nje abantu beqhubeke nje impela nokuscreama lapha online. Yeah. Impela besa kahle kakhulu. Yeah, bethu beqashe futhi nabantu right? Qashwe nje abasebe bemqhema zangiqasha kahle kakhulu. Yeah. Bazangiqasha nje kahle kakhulu. Ekhanda lami lisaloku livelile njalo kuma-post. Yeah. Saloku livelile. Futhi ukuveze mfethu nokuthi awenzelelo bafethu akenzelelo uMayogathi bafethu ispan sakhe uyashaya muka mbona nje stage hayi khohlwa ingabo gijima nazo hayi Mina lokho ngihlala ngikusho ukuthi anginayo mhlawumbe indoda ekutheni ngifunele imqembe. Yeah. Umhlelo womqembe nje ungiqasha nje ngento esuke eyibonile enziwa yimi. Yeah. Into esukazi ukuthi usuke emfunelani Mayogathi. Yeah. Yeah, ngoba mina mase ngifikile ke ngiyawushaya umsebenzi. Yeah. Umsebenzi ke ngiyawushaya kakhulu. Bafethu siyabonga kakhulu bafethu Bhinca Nation podcast bafethu siyabonga kakhulu bafethu kwabo bonke akade bebukele siyabonga kakhulu bafethu ungakhohlwa ukulike ucomment ukushare mhlambe ke bese na subscribe kuyona le channel kaMark J Podcast and Network. Yeah.